Balibasana ngithathelele ithuba ngibingelela uProgram Director iCommittee elisi-task elisihlelo lenkonzo ngibingelele abafundisi bami umfundisi Khumalo umfundisi Nzama uNxumalo-ke ngimazi kakhulu ngomama uSimelane bahlobene ngimuzwe nasokhosini esabalala umfundisi wethu uNkulunkulu amsebenzisayo kakhulu ngibingelele amalungu eGB abavangeli bonke omama babavangeli amadikoni omama bamadikoni beshithi abasihlalo ubu ama-asha ngibingelele abazalwane bonke from bonke ama-cluster nangabe basivakashele umfowethu Msane ngicabanga ukuthi sekuzofanele sibe simregister sikhonze kakhulu siyabonga kakhulu bathandekayo ngizolibala sisentabeni la ukuba sizolalela uNkulunkulu ukuthi ukhuluma uthini nathi ngoba into ebalekile kufanele masehla kule ntaba akufanele ufike kule ntaba namahlahla unamaxhayi uphinde futhi amaxhayi akho nayo emuva sizosuswa amaxhayi ukuze siphume sesihlungiwe siyothela kakhulu ezindaweni esikuzona ngawo ke ngiyocela siphakame sonke sime ngezinyawo sishaye izandla kakhulu samukele umfundisi wethu and that is the reason I see. Lifted me up, he lifted me up. Sibonga wena uNkulunkulu phakilolo mangahlala. Wena wasipha Jesu ayibonanga indodana. Ekwayikela ngithi sonke nosiphe kokanye nayo. Baba sibonga eminyaka mananga umoya ongcwele. Umduduzo umthokozisi osiphelele ukubahlale kithi phakade. Enkonzweni ntambama moyo lesibeke izandla zakho yonke lenkonzo sithi ngeke yakho thatha ukhona kuyo inkundla yakho lena thatha indawo kuyona thatha konke ukusesiqiniseka uNkulunkulu baba usedlulisele bona ungasabona kunye lezi izimvo zendlelo lakho kazi uNkulunkulu ngezwi nezwi lalo myalezo alithumile kulezi inkonzo moyo ngcwele khona izwi uNkulunkulu baba alithumile ekseni wakhona lithuma ekseni emini yasekuseni khona lithuma manje khona azolithuma ntambama khona azolithuma kusasa nangaphambi kwalolu suku namhlanje khona izwi lithunyiwe thatha lokhu uhlobo lwezwi uNkulunkulu wabathumile usebenze ngalo ukukhipha ilo nalo kulaba abantu abangabantu bakhe nezimvu zendlelo lakhe ubakhiphe ngalo kuzonke inhlobo zamathuna nemigodi neyikhisi neyisele abayibelwe isitha ngokuba usho njalo umbhalo ukuthi base bekhala kuye bese kuhluphekeni kwabo wathuma izwi lakhe wabakhipha ngale emathuneni abo nakalokhu kule ntaba babakhona amazwi athunyiwe moyo lethatha lona nalelo nalelo ukhiphe lo nalo angabikho kufika entabeni kaJehova akuphume babo lokugcwele ngakhishwa ngesandla esinamandla isandla sakhipha uIsrayeli eGibhithe isandla saphathaza amazibulo kaFaro isandla esaphathaza uFaro nempi yakhe ihashi nenkwelo wakuphonsolwa sikhulule leso sandla namhlanje emini ngegama likaJesu Kristu ukusebenza empilweni yalowo ngegama likaJesu Kristu nasemndenini nasemsebenzini nakuma businesses
nasemabandleni okabavela kuwona emabridgini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya wobungcwele sigcwelise, moya weqiniso solele kulo lonke iqiniso, moya wokuphila siphase ngokuphila sibe nakho ukuqine, moya wenkazimulo sembathise inkazimulo yakho, moya womusa simathise ngomsa wakho, moya wenkululeko sikhulule ngamandla akho, moya phakathi masithole siqondiswe nguwena Nkulunkulu, usithole indlela zokulunga ngenxa yegama lakho. Phakathi kwethu siyakhulula nongcwele, welcome Holy Spirit, khuluma uphilise usindise wophule uqashule yonke imicilo yejoka nezibopho zokubi, wambule ukhulule, usebenza ngomoya wokuhlakaniphwa nokuqonda, umoya wamasu nowamandla, umoya wokwazi nokumesaba uJehova, usenze futhi sokuba intokozo yethu bese kungasabeli uJehova, umoya wokuthiba, umoya wokukholwa nowesibindi, umoya wothando nokuzikhuza, umoya wobumnene nowentobeko, umoya wokuvuma nokulalela. I release abundantly upon every blood washed, born again child of God today, the spirit of faith and boldness and the spirit of willingness and obedience. Sensibe ngabalalelayo nabazwayo izwi balenze, singabi ngabazwayo kuphela siyikhohlisa. Simkhazimulisa uJesu Kristu. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Rather, we pray that your glory and your presence may hover over all of us, have all supremacy, and gain a full ascendancy from start to finish. Knowing whether this is your platform. Arise, O Lord, and let your enemies be scattered. Let your enemies be scattered in moyeni wethu, emphefumulweni wethu, emzimbeni wethu, kuma-families ethu, kuma-finances ethu, kuma-church buildings ethu, kuma-workplaces ethu, kubantwana bethu, kwi-neighborhood yethu, emkhathini, emhlabeni, emazini phansi komhlaba. Let your enemies be scattered. uNkulunkulu osanda sakho sokunene, siphakeme osanda sakho sokunene, siyakhazimula osanda sakho sokunene, senzo kwemisebenzi yamandla osanda sakho sokunene, siyafumana bonke abakuzondayo osanda sakho sokunene, singamandla osanda sakho sokunene, siyaphathaza isitha osanda sakho sokunene, sikuzuzela ukunqoba osanda sakho sokunene, singamandla. Ngaleso sandla phathaza abamele nawo necebo lakho. Ngoba khona umuntu ongahlula wena Jehova ngamandla. Bonke abalwana bayakuphahlazwa. We give you glory and honor and power and praise. Because this is done in Jesus Christ's name. Amen. Okusho ukuthi ucabanga ukuthi umuntu kakhulu. Ngicabanga nawe. Akakhohliwe ngimuntu. Akabonga uJesu ophilayo. Amen. Uqala kunakhona ngibingelela ogcwele kaNkulunkulu. Incebo kaNkulunkulu ophethe konke. Vessel of God's honor. Holy Nosokhaya, Mholo webandla, and our senior in the field, and also kuyihlelo lase AFM engikulona nami. Alibonga igama kaJesu. Anguvesi lokho ngoba abantu ngasuke promote ukugcwala ukubandla kodwa ngiveza ngoba he is my senior kulelo bandla. Alibonga igama kaJesu. And the word of God admonishes us to give honor unto all those whom honor is due. And before I go any further, I am according the rightful honor that the man of God deserves. Utata umfundisi noGwenya. Sambingelela egameni likaJesu Kristu.
thanking God to know one of the giants of our church AFM asaphila futhi uNkulunkulu asazomgcina nje aphile. Praise the Lord. Hallelujah. Ngoba lento ezokwenzeka kwi second coming iyobe iphethe repeat yokwenzeka kwi first coming kaJesu. Kwi first coming kaJesu khona abantu ababekwa babadala bobabili owesilisa nowesifazane. Babekelwa ukuthi kubonakale ngabo kwi first coming ukuthi ngeke afike ngeke behambe engakafiki olindelweyo. Owesilisa kwakuSimiyoni, owesifazane kuAnna. uSimiyoni watshela kwathiwa ngeke uhambe emhlabeni ungambonanga olindelweyo nobikezelwe abaprofeti. Yakhula indoda yazi yandala ulindwe ifirst coming kaJesu yamafa. Ngoba ukuza kaJesu kunokungafi kwabathile. Noma bebadala. Khona bangafi noma bebadala. Le second coming nje khona bangezwe ukufa ngisho bebadala. Azafike bengafanga. Okuzotshengiswa ngabo ukuthi nabadala nje bazokwazi ukuhamba emhlabeni bengayanga ethuneni baqonde direct. Alibonga igama likaJesu. Waphila uSimiyoni wathuma esendlini kwakhe wakhuluma uMngcwele wathi phuthume ethempelini. Khona abantu abezayo. Waya ethempelini wathi uma yethu yafika khona kwangena uJosepha noMaria bephethe uJesu. Wathi mayimbamba akhuluma izwi lathi yilo engakutshela ngayo ukuthi ngeke ufe. Ungambonanga ngamehlo. Ungamphathanga ngezandla. Shout hallelujah. Wathi mayimphatha kangabatshela uyise nonini ukuthi usetshelweni ngalo amphethe. Kuba khona abantu kumele bengatshelwa ngento oyiphethe. Akona bonke abantu ongahamba ubatshela nje. Shout hallelujah. Wavuzwakala sekhuluma umuntu uyibambile into ngalo amphethe. Wathi sasumuntu isatshela ngokuthola. Uyakho ngoba amehlo abonile. Insindiso kwabiza amphethe wambiza ngensindiso. Kanti bebeza naye bebethi balethe umntwana ozodedicate wena kangadedicate umntwana wabamba insindiso. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Babusisiwe abantu abambulelwa into umuntu ayiyo ngokwe identity yangempela yokomoya. Unababamba into ayiyo ngokwe external appearance. Lento kuyenza njena iqalwe ngiyithanda yenziwa izazi. Zifika lapha kunoMaria kunoJosepha uMaria ugona umntwana. Ithi iBhayibheli they worshipped him. Bamkhonza bakhuleka kuye uJesu. Yabona bakhuleka kuye uJesu uMaria omdala ukhona. Bamdlula uMaria bakhuleka kuJesu. Bamdlula unina bakhuleka kuJesu. Ngoba kuyedlulwa kuMaria noma ngabucwebe kangakanani. Kuye kwakhona ecwebile kuyokhulekwa kuJesu. Ayekwe nokucweba kwakhe. Shout hallelujah. Bavulela kubantu bazalwane abantu ababamba imfihlakalo. Abalibali ukufundana nemvilophi. Kanti incwadi ephethwe ivilophi isisezandleni. Abantu ababamba imfihlakalo bavula ivilophi. Bayibeke eceleni bathatha incwadi. Ngoba inhloso yemvilophi kwakuwenza ihlonipheke into elethiwe eyincwadi. Uma isifikile incwadi ngisho ngathi usayifunda bekukhona ufaka imvilophi dustbin. Akanali icala ngoba ayonile imvilophi kodwa isifezile ipurpose yayo. Ipurpose yemvilophi bekuletha incwadi. Uma ufuna ukuya esogweni ngamabomu libala ukukhuleka encwadini. Kumele ukukhuleka envilophini. Libala ukuthandaza envilophini. Kulokhu uthi Maria nina kaNkulunkulu uphethe envilophi uye incwadi yalethwa ileyo envilophi. Uzoyibona ufana nobani seusha. Shout hallelujah. Siyabonga kakhulu Mgcotho ukuthi abahola wena bahlele lenkonzo ngiyazi kwenzeke ngesandla sakho bengeke kwenzeke nokuthi lokhu sekwenze sadibana. Ikhona inkonzo njengalena ngiyazi yayikuphi iholo kodwa seke saba khona futhi ndawonye kuyona kodwa yiyo lento yohadinga ngazi kuphi. Wachacha into enjalo. Wachacha into enjalo. Sengibingelela abagcotshwa kaNkulunkulu onyawonke. Sengijabule khona isithandwa sikaJesu nesithandwa sami utata umfundisi uNzama nebhanti lakhe elihle. Alibonga igama likaJesu.
abantu abavama kakhulu ukuncoma imoto ukuthi yini bayeke injini yayo ukuthi iphilile. Yabona abalalela intshumayelo ethi the hope of glory ngishumayele kwintshukumo. Babo babazi intshumayelo mina ngonitshele ngangikhona sifika lo baba ethandaza. Yedwa amakholwa asentshukumeni engakafiki. Athandaza amahora angeqa ko3 eyedwa nje. Ethandaza evuthulilwa hayi indaba yokudlala. Evuthu khayini siyama lapha yana njena sekubase yena uma usubabaza wena usubabaza thina ngoba vele kuvama ukunconywa imoto appearance injini yebo so ke anoyazi injini eyenza nathola lokho enakutholayo nene nikubuka ku YouTube ukuthi kwakuthandaza abantu abanjengale ndoda shout hallelujah and umuntu othandaza usiyomhlonipha kuze bephakathi asinendaba kangako nama titles athandwa abantu kulezi insuku mina nje angingeni nje leyo lama titles athandwa abantu namhlanje athandwa ukuba uprofessor Dr Archbishop Professor Dr Archbishop konke lawo ma titles athatheni uma unowathanda beyinqwaba kodwa umuntu othandazayo ngizenge imrate above any person with any title shout hallelujah siyabonga mkhotho ukuthi ukhona phakathi kwethu nezinceba uNkulunkulu zonke ikhona ngihamba nompostoli nezothi mncane nina nithi ingane indoda ihamba noNkulunkulu isitha saNkulunkulu futhi umpostoli uSiphiwe Dube sihamba naye siyona kwaNongoma siyovula indlu emakhaya ka4 million rand emakhaya safika usho omunye wabakhona abasakazi kuSipho Sigcemeza Mbatha ngathola ukuthi uyamazi indlela amazi ngayo umaze uNkulunkulu enzimanga ngaye olundi ngamanga ukuthi uSigcemeza ngoba abantu bambuka ngeappearance bese bebona ingane bona uSigcemeza kwenze kanjani ukuthi imfihlalo yokumbona ukuthi this is the servant of God wayesachaza emva kwenkonzo ukuthi hayi kwabonakele wayemi lapha estage abantu belala igingqana amadoda nezimpandla belala olundi laphana wathi uSigcemeza lento ingamandla kaNkulunkulu alibonge igama laJesu so kwisession elandelayo ngokusizwa uNkulunkulu nangomusa kaNkulunkulu sizobe sidila nama generational cases. I will be ministering the word emva kwezwi uzoqhamuka yena ministeration breaking izinto zeintambo nama cases neziqalekiso zomndeni lezozana but I want to give you a tip ungathandi ukuba kuqashulwe iziqalekiso zozalo nezomndeni kanti izono zozalo nezomndeni uyayiyeka iziqalekiso zozalo ezigenerational zixhomekeke kwizono ezigenerational kukhona izono zeyibongo othoki lesisibongo isono esithile sivelele kuleso sibongo uma leso sibongo into yakhona ukubanjwa yilolu hlobo lwesono so ungagijima uyojaha uqashulwa kwesiqalekiso saleso sibongo wenza isono saleso sibongo bangizwa abantu abakhona endlini uthande kokubili anguphindele kuthande kokubili awuthi ngitshele mina lapha ezintweni zonke uJesu ezizinhlupho asikhipha kuzona zimbili inhlupho athi uma kudingeka asikhiphe kuzona enziwe yena abe yileyo nhlupho eziwa esikhipha ngokusithwalela angenziwa abe yileyo nhlupho asithwalela example yalokho nje izifo akushiya ukuthi waba izifo kuthiwa wabe kucatsha ubuhlungu bethu wathwala izifo zethu yabona usathwalelwa izifo akenziwanga izifo kodwa wasithwalela zona but when it comes to these two things isono nesiqalekiso akasithwalelanga izono kuphela akasitholanga iqalekiso wenziwa kuqala waba yisono yeah 2 Corinthians chapter 5 he was made ongasazange isono verse 21 wamenza waba yisono bangizwa abantu abakhona endlini uyabona ke lento uJesu enziwa waba yiyo isuke iyisayini ukuthi amandla ayo amandla okuyinqoba awekho kuyithwaleni kuphela kumele ube yiyo uma uzolwa nayo
so ke nawe uma usudila nesono njengento okwaliwa nayo uJesu athi uma eqeda ngayo ebhekana nayo edila nayo wayithatha kwi serious level neqalekiso akayithwalanga uJesu iqalekiso Galatians 3 verse 13 lithi iBhayibheli no 14 lithi uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho bese lithi enziwe hayi actually isiqalekiso enziwe is being made a curse enziwe isiqalekiso ngenxa yethu alibonge igama kaJesu so kuthini okunye later on ngoba nantambama before kwenziwe inkonzo ye breaking of curses all manner of curses but particularly generational curses so kohamba izwi phambili yiba umuntu othuma ufuna ukuthola okuhle kwakho ulibambe izwi elikhuluma ngalokho okuhle kwakho ngoba uNkulunkulu i-deliverance yokuqala iphathi yayo uyenza ngenkathi ethuma izwi lakhe abakhiphe ngalo abantu bakhe emathuneni abo ungafuni ukukhishwa entweni kanti izwi lakhe alubamba awumphindele futhi ungafuni ukukhishwa entweni kanti izwi lakhe awunjani phela uNkulunkulu mayikhipha umuntu njengomuntu okhipha osemgodini noma ngowakini noma wakwenu umuntu ophose emgodini uma uyomkhipha awubese wehla nawe uyongena emgodini umbambe ngesandla bese uyangikhipha uma ngaphezulu uphosa intaba mhlawumbe umgodi mude kakhulu umemeze uthi uyayibona washo masuyibambile asha sekibambile bese wena ungaphezulu uyadonsa yena awukhiphi yena wena udonsa intambo yakhe ephoswe wena awudonsi yena wena udonsa intambo yakho ephoswe uwe ukuphuma kwakhe kuxhomekeke kutheni intambo yakho ayibambele shout hallelujah amen so ke uNkulunkulu uma ezokhipha umuntu emgodini uthuma izwi lakhe akangeni yena uthuma izwi lakhe wena kokwakho ukubamba izwi lakhe uma usulibambile uyezwa ongaphezulu ukuthi engakuseyibambile into yami ngimjikeleleyo so ke njalo makhulunywa ngisho ngabe ukuzokhulelwa abagulayo musuba yile nhlobo ejaha ukubeka izandla engathi lento yokubeka izandla ubhade iayini yasemakhaya musujaha ukubeka izandla lento ekhulunywa ngakakhulekelwa iba shout hallelujah shout hallelujah lelizwe elikhulunywa ungakakhulekelwa libande khona kuzothi mase kubeka izandla umnikazi wezwi umnikazi wentambo ayidonse shout hallelujah iphume nawe emgodini I prophesy and declare today ukuthi ngoba abantu abazophuma kuyo inhlobo yemgodi neyikhisi neyisele maye kulabo ababambele zona uma kuabantu abayimbile omba umgodi kokhala ngathi la yena kuwo kophuma wena kungene yena kuwo shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah siyabingelela angazokubingelela ngibingelela ogogo nomkhulu nezibuko zabo ngibingelela obaba nomama nalo mama uThondo zakhe angisamazi nomuyelo wezibuko zakhe ngubani umama uThondo ubiza ngonto zakhe usho into zakhe ngempela ngoba nangu kusho yena uThondo zakhe sibingelela ogogo nomkhulu nobaba nomama nabafisayo nabo ngolunye usuku bawo baba nomama nabo sebabingelela sibingelela nezinsizwa nezintombi abantwana abancane bonke oThipho notice Spunu sabingelela sibingelela nabaseswini uma kukhona nibafihileyo nakho phela besendume ngakho ukuthi nigude efihleni kuthiwa niyamfihla nje umuntu nina for 9 months after 9 months bese nithi surprise kuthiwa into yini nje endala leyo nasiwalo shout hallelujah siyangena namhlanje itopic yamanje mini understanding spiritual realities ukuqonda izinto zongoqobo lokomoya ukuthi izinto zokomoya uqobo lwazo zinjani isebenza kanjani uma ministerisha bonke masengiqala ngivula izwi bonke abasendlini bakhipha icheck esemlonyeni ngoba lokho kusuka umsebenzi kaMC uma uMC kuze kungene oshumayelayo ama-check ezingaphumile emlonyeni
Shumbezela uzoxhuma nje akawenzanga kahle umsebenzi wakhe. Bakhona abantu abacabanga ukuthi uba uMC uxhuma kanti uba uMC ukufaka laba eorder. Ngoba lento kama-champions nje ngidawuna order. So uma uMC kuze kuzoma ushumayelayo iorder ingabe bikho awenzanga wena MC umsebenzi wakho ufuna ukuxhumisa abantu. Kanti uMC akuyona indaba kaJump and Run. Ukufaka laba kuphi bazalwane eorder. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Abanye bacabanga ukuthi uMC uqhubula i-album. Uyowasha abaculi ubonthi ngisho sethethe izwi bengakadeli khona amanye abesasele. Ohlwini lwakhe. Jesus. Praise the Lord. Singena ke understand, everybody say understanding spiritual realities. Khona izinto zokomoya ongayithatha kancane kwesishebo samathumbu. Kanti izona ezireal kunalezo oyibona ngamehlo enyama. Uthola lokho komoya okuthatha kancane khona okuyikho kwangempela. Ikhona okuwuqobo lwento. Lokho kubona ngamehlo enyama urecognize njengento ereal. Kuphethwe kuzalwa yile ongayinakile. Ake sifunde ke Abahluleli chapter 5. Siqala kufunda verse 20. Abahluleli chapter 5 verse 20 wakhona. Ngitshelwe ukuthi lena inkonzo yamanxusa ne? Amanxusa izinto ezithindene nomkhuleka ngithi ngamanye amazwi ngabathandazi. Ngoba nize lapha ngize kwamthandaza ngithi nanga namabhodlela amazi yawabona. Funda ke ngoba Abahluleli 5 verse 20. Funda Abahluleli 5 verse 20. Kwaliwa ezulwini. Anake kwaliwa kuphi? Yeah. Izinkanyezi ezindleleni zazo zalwa noSisera. Ake sime lapho. Kwaliwa kuphi? Izinkanyezi ezindleleni zenze njani endleleni zazo? Zalwa noSisera. Before we go further, ungakhohlwa ukuthi ugcine kuphi? Wena usifundela kahle kanje. Ungakhohlwa ukuthi ugcine kuphi ngoba sizoqhubeka. Ake ngilenzeke imvelaphi yale ndaba ke. uNkulunkulu uma izonqobela uIsrael isizwe sakhe izitha ezimhluphayo ngalesi sikhathi lesi okufundwa ngaso la esikadibhora lesikhathi. Ngalesi sikhathi kwakuyisikhathi sabahluleli njengoba nencwadi esifundile yabahluleli chapter 5. Ngalesi sikhathi ngoba uJoshua wayeseshoni esihambile emhlabeni. Kwangabakho leader elandela kwaba uMoses noJoshua emva kwaJoshua ayikho leader yalandela. So uNkulunkulu uma izonqoba izitha wayesebenza ngokuvusa okubizwa ngokuthi ijaji. Leli jaji alona ijaji lalaba abangabakhe ijaji lezitha. Ngoba ijaji lethi judgment to the enemies of God's people. So this woman is one of those judges. Lingumahluleli nalo lizoletha ijudgment. Shona uthani judgment. Le judgment lizoyiletha ezitheni sabantu bakaNkulunkulu. Bakuzwa abantu abakhona lendlela. This is the first judge which involved spiritual realities and which employed spiritual warfare tactic ekulweni nesitha uDeborah. Bayizwa abantu abakhona la endlini. Leli judge isitha sikaIsrael esasistrong ngaleyo nkathi kwakuyinkosi uSisera. Usazoliwa naye ubacindezele ubathelisa indela baphila impilo ecinene basuffocator behlushwa uSisera. Kumele kube nempi isihleliwe nezinsuku zeyinqunyiwe ukuthi kuyoliwa nini nesizwe sikaSisera noSisera nempi yakhe. uDeborah kunoba alungele impi abebhizi no left right. uDeborah wavele wanyukela kwelokomoya. Yangena emthandazweni intokazi. Alibonga igama kaJesu. Yafaka izwe lokomoya empeni yokwenyama. Ya involve the spiritual world. Empini yokwenyama.
alibonga igama kaJesu wathi uma ethandaza uDibora emkhulekweni wakhe waqhatha uSisera azolwa naye enyameni emhlabeni wamqhatha nezingilosi ezokomoya ezulwini wathi angithi ngiqambe ngilwa naye enyameni bese qediwe Oh yes, my God. bese qediwe ngaye ezweni lokomoya leli gama elithi izinkanyezi ezindleleni zazo zalwa noSisera ebe engiwala emhlabeni kodwa izinkanyezi zisezulwini phezulu ngizochazela kahle ke ngokolimi lweBhayibheli igama elishingilosi libili mabili amagama ashingilosi ku-Old Testament asebenza bemabili lapha one kuthiwa zinkanyezi two kuthiwa amadodana kaNkulunkulu uyabona nje ukukhulunywa ngokuzalwa kwama-giant kuthiwa before and after the flood kwakunamadoda angama-giant before the flood and after the flood la uvela khona uGoliath nabanye namadodana ama-Anaki uma kuthiwa azalake kanjani ama-giant kuthiwa amadodana kaNkulunkulu abona ukuthi amadodakazi abantu amamahle ayesengena kumadodakazi abantu kwazalwa ama-giant kuthiwa amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu uyabona igama lithi amadodana kaNkulunkulu it means the angels lishingilosi elesibili igama elishingilosi yileli lithi izinkanyezi lelo ke senyiswe encwadini yesambulo lapho sekulahlwa khona ingilosi eyayiphethe indumiso ezulwini leyo ngilosi leyo umisilahlwa kuthiwa yaphuma nokwesithathu 130 yaphuma nokwesithathu kwezinkanyezi akushiya ukuthi yaphuma nokwesithathu kwamadodana kaNkulunkulu akushiya ukuthi yaphuma nokwesithathu kwezingilosi kuthiwa yaphuma nokwesithathu kwezinkanyezi ngoba iBhayibheli ingilosi liyibiza either ngeinkanyezi noma ngamadodana kaNkulunkulu so ke la uma uzwa kuthiwa izinkanyezi zalwa uyayazi le eordinary uyibona njalo ntambama uma kunonyezi inyanga ikhanya kahle ayikwazi kulwa leyo ayilwe akushiwo leyo uma kuthiwa izinkanyezi iqonda ukuthi the angels fought against Sisera uDibora waphuma enyameni walahleka waya kwelokomoya engakayilwe yasenyameni uyangizwa umuntu okhona la yini wafika uDibora kwelokomoya waqhatha ingilosi wayiqhatha nalona azolwa naye okuthiwa uSisera khona imfihlo engifuna uyibambe lapha uma uyinxusa ngempela umuntu okhulekayo umthandazi ngiyagcoba namhlanje umkhuleki noma umthandazi uma uthanda ikhundla kanti kungasitholi uzuyabona leminyaka lena iyahamba kuleli sonto asike isikhundla indlala inkulu kuleli sonto indlala yezikhundla naso usutholile umkhuleki leli gama elithi prayer lehlukene kabili kodwa liyinoun liyibizo ibizo elithi prayer lihlukene kabili ukhona uprayer osho umkhuleko go asisho sonke ukuthi umkhuleko lelo libhalwa ngabikho lutho enyenzeka lokuthiwa ke PRAYER bese bakhona igama elisho umkhuleki which means the one who prays nalo lithi PRAY bese lithi dash ER igama elithi prayer elisho umkhuleki libhalwa ngendlela efanayo nelithi umkhuleko kodwa umehluko ukuthi leli lisho umuntu okhulekayo umkhuleki lino dash phakathi kwa Y no ER ngamanye amazwi kufanele wonke umuntu oyikholwa abe yiprayer you must be a prayer kumele kube umkhuleki ube wokhulekayo bangizwa abantu abakhona la endlini so ke uma umkhuleki lithi iBhayibheli ke nansi ke ngifuna uyazi ke uma umkhuleki noma uyikhona ngenkathi wena uhlukunyezwa noma uhlushwa umuntu ola emhlabeni ukhona osezweni lokomoya omelwe yilo okuhluphala into eyenza ukuthi ube nenkinga engaxazululeki ukuthi wena ufocusa kulona okuhlupha la uyeka ukuyena oyisource ngoba lona umanipulatewa yiloya umuntu washalo uyalo uyacima uyabona lapho uDibora wabamba le secret long time ago ukuthi mangifuna ukuqeda kaNosisera ohlupha phansi angiyosha uSisera omele yena phezulu
ngoba wonke usisera owuhlupho oluphansi usuke operate usisera owuhlupho osezweni lokungabona. Uma uwaqeda ngalo yasisera uyaphela ngalo. Akho sisera onganyakaza phansi usisera wakhe wangempela efile phezulu. Shout hallelujah. Kule service izodestroy osisera beminyaka. Uzophathazwa osisera beminyaka. Abahlupha imishado, bahlupha amakhaya, bahlupha ingane, bahlupha yamabhizinisi, osisera abahlupha ngisho nasendaweni kwi-neighborhood, abaye bahlupha phakathi emabandleni. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. And isithi asive sikubambezela uma sikwenze wabona nanokuthi ubani usisera waphatha okuxakayo, sivele sikukhuthaza ukuthi ufocus kulosisera waphansi ngoba sazi kahle as long as amehlo akho elokhu ebheke lo sisera ophansi ngeke usivimbe kulento esiyenzayo ngoba uyaqhubeka lo sisera ophezulu benza amaplan akhe angcolile, kodwa once waqeda ngosisera ophezulu kuyonakala phansi. Shout hallelujah. Uthi ora wathandaza kwasuka ingilosi ezweni lokomoya ngoba ingilosi zingena in operation ngoba uthandazile, zashaya usisera hayi no phansi, zashaya loyo lapha yena usariportela thina esingayibonanga into eyayenzeka. Uthi kulela verse kwalwiwa ezulwini. After senthandazile kwenza kanjani ezulwini? Kwalwiwa. Abesethi ke inkanyezi zalwa nosisera kuphi ezindleleni zazo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Nosisera wafa some days before he died. Alright. Uhambo uyadla, uhambo uyahlaba, uhambo uzodrink ulanda usoza umlethele iwayini lapho liyalethwa ngetray, lilethwa kumuntu oseneinsuku efile. Aliwonke igama kaJesu nomkakho umlethele iwayini akazi ukuthi umlethela leliwayini izomfelokazi. Kubeka ke mama manje sesibekile ibackground wena obufunda. Waliwa ezulwini. Waliwa kubazalwane. Inkanyezi zalwa nosisera ezindleleni zangazalwane. Washaywa phezulu kodwa usaphila phansi shona. Usefile phezulu kodwa usenjani phansi? Kube kufunde. Verse 21. Yeah. Omfudlana ikitshoni. Wakukhula. Omfudlana wamandulo. Umfudlana ikishori. Awu mphefumulo wami nyathela ngamandla. Mana ke niyalazi leli culo likhona silicula. Akuyona iculo labantu abathanda ukugcumela, abantu abathandazayo. Belithi mphefumulo wami nyathela ngamandla. Usuke uyobuka izinto ezweni lokomoya. Hayi uzugcuma umphefumulo wami lokugcuma kodwa lapha endaweni engcwele nakwengcwela ngingene. Nibagada abantu abalokhu benigidisa ngaphandle kwi-outer court kanti aniyanga endaweni engcwele ngcwele. Ngoba thina umthetho wethu sinenkonzo yobupristi, thina siwuhlanga olukhethiweyo, ubupristi bobukhosi. Ubupristi yini umpristi? Umpristi umuntu ongami kwi-outer court. I-outer court yinto yeyintuku ezingenabo ubupristi. Ubupristi bungena endaweni engcwele ushisa impepho yasezulwini. Wokagada abantu abacabanga ukuthi inkonzo ayimnandi engangigxumisanga ngoba bafuna ukunikhipha endaweni engcwele banibeke ngaphandle eyadini leyintuku lapho kungekho umpristi khona. Thina siluhlanga olukhethiweyo, ubupristi babukhosi. Ubupristi umuntu ongenayo endaweni ye-altari ashumisisa impepho ayesihlalweni somusa, aphume nomcengezi wegazi, afafaze igazi ngoba sizendaweni entabeni kaJehova nakuyigidi zengilosi nasegazini lokufafaza elikhuluma kakhulu kunelika-Abel. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah.
ukukopisha izinto zengaphandle ezithinta imizimba nenyama kuphela kodwa umoya ubu-empty. Ungabona iyouth yenu isigcwele amaruji kodwa ukuthandaza akakwazi. Usegcwele ihlahla zokuxwayiza kodwa ukuthandaza akakwazi. Usesisuke namashiya lana wafaka ireza weza nemapping pen wabhala amashiya amasha angasezuhamba lapha bekhanga khona oqala. Amashiya sewabhala emuva asehamba lapha phezulu uma imbuku ngathi uyanilunguza. Niphuma kozonibonde ngozwa lumuza umuntu webantu. Wokwazi kahle ukuthi seniyaphuphiswa-ke ngoba uma ibantu ufuna ukuliphuphisa ulenza lifake ulifocuse ey'ntweni zangaphandle kanti ngaphakathi li-useless. Shout hallelujah. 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 Udibora wathengakabi nosisera wasemhlabeni phansi walahleka lapha komhlaba waya kwelokomoya waqhatha ingilosi nosisera wokomoya wayibona impi yasezulwini ihlangana ilwela yena uDibora kwaliwa ezulwini uDibora useqedile ukuthandaza useyabukela manje ibhayisikopho uthi kwaliwa ezulwini uthi ngamanye amazwi athi usisera uyahamba emasha nempi yakhe kaningi losinazo ziyamasha zizanene zahlangana nosisera endleleni zazo. Lithi iBhayibheli zalwa nosisera. Awuqhubeka ufundeke uzothola ukuthi eseqediwe ngaye ezulwini kwenzakalana emhlabeni. Funda verse 22. Khona zadubuza izinselo zamahashi. Uyazi amahashi akhuluma ngawo akubonalwa la emhlabeni. Impi yamahashi esemhlabeni isazoba khona. Kodwa sekunamahashi asegijime phezulu. Amanye akasisera amanye awengilosi. Ilwa phezulu impi ingakabi emhlabeni. Uthi zadubula izitselo zamahashi. Nalo mfundana iKhishoni kuzoliwa kuwo ugcwala igazi la emhlabeni nje kodwa sekugcwalile kuKhishoni wokomoya. Akungutshela ayikho into emhlabeni lo esibona ebonwa ngamehlo engekho ezulwini. Yonke into kulomhlaba irepresentative yalokho kusezulwini. Ungacabanga ukuthi wena uma ungatholanga imoto ingoba ingekho imoto yakho ngale ya. Alibonga igama laJesu. Lonke into ela isithunzi sente ngale. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Uyangichaza omunye owathi mayisambulelwe izinto ezenzeka ezulwini angazi ngoyithatha wabuya khona uthi ubone imoto yakhona uma uyiqhathanisa neubest yalapha ungathi yalapha yicarton. Uthi take i-Rolls Royce for instance ne-Maybach no Ferrari. Uthi this best car we have here injengecarton uqhamisa leyasezulwini. Uthi akho muzi ola ongekho le, akho moto ela engekho le, akho nto ephambili ela engekho le. Uthi kodwa yonke lela njengoba usukubona isithunzi kanzama ngeke ukudescribe ubunzama yonke into uzama yiyo ubona ishape yakhe kodwa usize neshape kuyaba uye kodwa ngeke umdescribe nje ukubona ireal nzama. So yonke into isithunzi ngempela wena uzucisha uthakatha abantu uzucisha uthi uNkulunkulu yakuzonda akakunikanga ukuthi kanti ukhalela isithunzi bekukhona ureal ngakho. Shout hallelujah. Shout hallelujah. uPaul wayezama ukusivezela uma ethi uma into yasemhlabeni idikizwa sine sakhe idikizwa into sakhe ayikho into ekhona la engekho ngale. Alibonga igama laJesu. Ngino ukuthi uma ungambulelwa umuntu omzalwane ehamba emhlabeni ingubo zakhe zisala emzimbeni noma ekhaya noma eboxini egqoke zona. Kodwa uma ungambulelwa enyuka uzonyuka egqoke ingubo. Kodwa nina zonke ingubo zakhe ziselela.
eziye semziveni lapha eboxini kodwa uma ungatshekiswa enenyoka azinyuke encane wafike encane kodwa akazinyuke encane hayi ngoba ngeke kube nento yale emhlabeni ingabikho eyokomoya yakho shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah so ke lapha agijima amahashi lapha kusisela ulele kanti amahashi akagabadula impi yalo manibo qhubeka ufunde ngokugadula kwezinkweli zawo qalekisani imnelosi washo ingelosi kaJehova qalekisani nokuqalekisa abantu balo mana ke uyabona enye ingilosi eyilida impi eshaya usisela kwelokomoya idaqalekiswa abanye abala emhlabeni abangakhuleki ngoba ngenkathi kulwiwa nosisera bona babanga nesandla abaphathekanga ekulweni kwazi ingilosi nosisera ukhule kuDibora nabanye kodwa khona abakuthiwa basemeluza babengathandazi besonga izandla bebukelela impi usisera kulwiwa naye yedwa bona besonga izandla uma isiwiniwe impi ithi ingilosi ebiyekelelwe ibuka abayiyekelele iqalekisani laba basiyekelele qalekisani indwazalwane imelozi qalekisani qhubeka ufunde ngokuba abenzanga ukumsiza uJehova mana ke ngokuba abenzanga kwenze njani bazalwane awubona bayezwa namakhono kodwa ayezwa yonke amakhono yezakho lezikulindele lokwenza ukonyinza nya ayezwa kodwa amakhono ingathi uDibora ekhuleka kunyakazi ingilosi zilwa impi kwakuyimpi kaJehova le elwa zingilosi laba babesonga izandla basemelozi nakulezi section ebalwayo baneqala ukuthi abezanga ukumsiza uJehova uyalwa uJehova uyalwa kodwa bona bezanga ukumsiza uJehova niyawazi amakhono abathe befundisi bevize iprayer kuyiprayer service bangize enkozweni yomkhuleko niyabaza kanjani abantu ukuthi makuthandazwa uNkulunkulu ababuke ngeso lokuthi bona bezanga uzomsiza uJehova shout hallelujah futhi ngicela ukunitshela nina amakholwa asenzwe ake niyeke ukuthi uma kuthiwe usuku lomsombuluko olomkhuleko ugcine ukushumayela sekuthatha isikhathi eside kunesokhuleka akwazi kade ukushunyezwa kanjalo nangosuku okuthiwa lomkhuleko uphela uzoshunyezwa cha sesikhathele ukushumayezana nawo akukhuleke musani webazalwane ukudlala abantu abahahela ukushumayela kanti usuku lomkhuleko sengicasula nayi lo moya ukuthi nithi cross night kodwa vele kushumayela abantu abawu5 umuntu uyabala iprogram yonke ama-hour ipercentage yesikhathi sithathwe abashumayeli noma abaculi esokukhuleka sebesincane musakuganga nina ise-South Africa uma nithe usuku lomkhuleko akube umawuleko omningi abacula babuyele eceleni abashumayela babuyele eceleni akukhuleke awabuyele eceleni amavesi futhi musuma uzokhuleka wona ukugwedlwa ngevesi leli iBhayibheli ozovulelwa lona ivesi ukunale ekhaya ungalifundi iconyandile ubungalifundi usufuna uzolivulelwa yimi la kanti vela uzwani nalo uma ubuzwana nalo ngabe kade ulivulile ekhaya azovulela nayo amavesi khuleka la sizokhuleka la we are here to pray not to play shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah musani ukushumayezana futhi abantu abasindiswa abayekelele ukuthi uma kuthiwa kuplana inkonzo zaphakathi neviki inkonzo bilokhu iya kwamzalwane inkonzo ngolwesibili iya kwamama uSikhakhane ngolwesine iya kwamama uMkhize bazalwane musani ukuvakashelana ngeinkonzo ezokulanda imphefumulo yabantu abangakamtholi uJesu musani ukuvakashelana ngeinkonzo celani imizi kwabangakakholwa nithi sicela ukunilethela umkhuleko inkonzo akize ezokuvakashelana ezokulanda abantu abangakazalwa kabuhlungu sathi ukuvakashelana ngeenkonzo usathi ukuvakashelana ngeenkonzo kuye kwizoni singakayibhubha imlomo isiphetukile isinemfu notshwala wena kulokhu uvakashelwa wena kade wakholwa uyahleka futhi unjalo nje angeke landwe abanye abafresh abangazohleka uvakashelana
inkonzo. Inkonzo akuyona indaba kamavakashelana. Akasula le makhala komemoto ibandla elibiza izwi kaNkulunkulu ngokudla angive ngiyinyanya manje ngangayinyanya sengiyenyanya kabi lento kaMakholo wasenziwe abizwe izwi kaNkulunkulu ngokudla ngoba leyo phrase leyo yenza amavila. Khona ibandla lasondele egarage for 18 years lapha ngenta kunenkompolo ongahamba ngenyawo to iGolden Reef basuka sisipaka egarage usomemoto uhambe ngenyawo eGolden Reef umlungu wakhona kuleyo nkompolo unethangi lotshwala. Umuntu ofuna utshwala uvela aze nini nojeke wakhe afika savune approve abantu bayaphela ngapha umqombothi enhlaka umuzi a walking distance lezi for 18 years isonto egarage lokuthi uphaka kancane wona uzophakela kancane uma eseshumayelele usakha ngeke usudlile for 18 years lokunisa nje mase niqeda ukudlanisa ukholwa ngikho idla kudla kumele kubonakala uyasebenza for 18 years nyaka nje semwenyenye kaba bakhona lokho esadla ngoba akodoti kaba wakwazi ukulanda abanye abantu 18 years siyadla sadla for 18 years that's inhlolo yethu abantu baphuza utshwala ngapha abanye bayathakatha ngapha okunye buyalalana ngapha kezalisana mina ngibhizi niyadla 18 years lokunidla nihlela ukuba bamsize uJehova ukulwa nezikhwama wathi ngemkhuleko yakhe uDibora nabakhe ngoba wayengethimba lakhe labesifazana eyikhulana wathi uma bekhuleka bemsiza uJehova ekulweni noSisera ezweni lokomoya kwakhona abasongizanga basemelozi ibreak yasemelozi umkhumbuzele ibreak yesibili khona amabreak adwasho imelozi nani okuthiwa iqalekiso kuthiwa iqalekisa ini qalekisana imelozi na iqalekise nani futhi shonini nabantu bayo igama linye limenshiniwe yebo ibranch engafuna ngokuthandaza ayifuna ukujoin uDibora empini elwa noSisera uqhubeka ufunde